Asibingelele siyabingelela kwabo dokotela babesizwe bojabulile umfana omuhle nje kahle mlungu. Ngicabanga ukuthi abantu baseGoli sebebonile ukuthi bangamazayizayi ngempela. Baphi manje basele bodwa bahambile amazayizayi. Namanje basagodola. Ugodola kanjani sekuhambe namashangana? Ngiyabona siqoqa kanjani kusebusika. Usimashangana. Ningamazama lapha eGoli. Ningamazama ngempela. Bayazama. Bakafika kiwa khona. Bakafika kiwa khona. Baba ubingelele. Angibekelele kahle ukheshela nyoka lo. Uyitula mfana namagama amabili ukheshela nyoka noyitula yebo lamagama asebenza endaweni engefana. Okay Ngiyaxolisa uSimong mfana uma wathi nje sawubona itula wabe usho kunye ungekho la kule department ngeyivala ifoni eyivala ngifuna ukukheshela nyoka mangabe ufuna le department ngabe kodwa uma ungena le department yokulayisha uzathi itula la kulayishwa khona kheshela Khehla inamba yakho otholakala kuyona ithini inamba ethi 0604538480 esibili 0735640400. Okay Khehla ke singene namhlanje ke emsebenzini ozengawo ngizofuna into engifuna ke sikhulume ebusika akusona isikhathi sokhanjelo makoti noma unkosikazi noma nje ukushiwa intombi manje uqala phansi kwelinye ibhodi ufuna uthando komunye wena lesitofu busosilungisile kade sesesusa amaswish sesishisa kwenye indawo manje kuba inzondo enkulu lokho una into yokusiza umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane othi uhanjelwe isithandwa sakhe mina dokotela ukuhanjelwa umuntu wesifazane ngikubona kuyimayina kimi into engangithusi kodwa ke ngiyaqondana abantu abaningi bethi bahanjela abantu besifazane ngibuza ukuthi kanjani kodwa ke ngibona ukuthi abakwazi ukwelula abakwazi ukwelula inkulumo so nginento ethi mina mawuthi ngizolanda uthi awuthangilanda lomfazi ngimkhafuli mina yamthwebula uyamthwebulela lo muntu abuye umfazi wakhe ezekwena ukuthi uzabuye njani kwakho lo kodwa nje ngiyamthwebula umuntu uma ufuna lo mthwebulo uthola kanjani ungakwazi ukumhambisela ekhaya angiye ekhaya ngaze ngaphumelela ukuya kuwena ngikhala ukuthi ufike kimi dokotela ngoba yonke into engizoyenza lapha ekhaya ngoba bayabuza nje abantu bathi awu dokotela uzi ngapha eFree State wena uhamba emze abantu labo koMpumalanga koFree State uhambise izinto zothando wayathi ubusixema ngihamba imizi yabantu mina ngukheshela nyoka nje ungahamba imizi yabantu khehla abantu bahamba amacala and siyabona kunakele ke nakumadlanga commission hayi kunakele futhi kunakele nosophuthwini futhi livumile uphutha ayibandele ngeke liyagovuza ngoba liyagovuza nje bila amanzi ngumuntu udokotela okhethayo uma ngulapha licala ngikhetha ngikunikeza umuntu ecala ama rape kanti rape ukulana umuntu engavumile engakufuni ubona nje sakavumanga ungazokuthi urayiphile nje kusho ukuthi ukulala naye engavumeli ngoba mangabe evumile akakuvulela icala uyakuvulela athi umrayiphile yabona into eyenzekayo la uthi isibongo ubani angiqale phansi awubiza igama eqala uzokwazi ukubuza isibongo Khehla lenyoka nakho ke Khehla ayi ngumajozi Khehla manje umajozi ngifuna siyikhulume le rape ngoba labantu be rape sinawo ama customer anamacala njengamangezela ukuthi nawe ube conscious ngamesikhambi amacala sifikelana sithandane nawe yabo mase wena uzwe kuthiwa ngimithise ingane esikole musu uthi awaza kunyanyisa yazi lento yenzile nje ukuthi ungasanimithisa ingane esikole mase mina ngikutshela ukuthi idlulile labantu nodiniwe emva kwaloko uyavuka ngolusuku uye clinic uye clinic uthola incwadi uye police station emva kwaloko uyangibophisa ungibophisela ukuthi unenzondo ukuthi ngamithisa ingane esikole vese wena uzakadwa avala abachupu iyezwakala ke the aftermath sengitshejele rape ngoba ngifuna siyivume le yabantu ekuthiwa kade siphuza nawe eclubini phuza utshwala bami sasuka lapho sakwenda sadla inyama sabuya lapho sahlona abangani ngahambisa abangani bakho bakushiya la wafika kini wathatha into zokushintsha uma ufika futhi la ekuthatha into zokushintsha wathi ucela nginika u200 ufuna ukushiya uanti lo okade ingane ngakunika lo 200 mase emva kwaloko ngakusasa usuyangifonela usuthi ucela ngikuphi 10000 ngoba 10000 awungekubonile uphethe imali eningangaka awusangiphi imali cela abantu ngepho 10000 ngoba maka washa u1 kuzobe seku 20000 bese ningi aphuca umuntu wesifazana hey lalela lo webhuti wami ingane ka auntie ke lena ngana dadwethu le lalela sicela ufaka u1010 nowami ngoba ukuhlulile akazi semaphoyiseni lo rape lo i-accessory rape sivumelene kodwa manje usuya nje i-rape ngifuna sazi ukuthi njengabe lapha endabuko nizibona ningama advocate abantu aba rape ukuthi bangasizwa
kwenzeka kanjani nibona kanjani ukuthi lo urape ngempoqo lo kuthi urapile babudokotela sinayo into kulapha into enjalo thina ngizoqala nje ngikutshela ukuthi ma ufika lo department enjalo ukuthi umuntu akwenze njalo shintsha umnyango sibuyele kulomnyango we-rape ukuthi nginako nami ngichargelwa i-rape engiyenze nomuntu ebesivumelene besehle senyoko emini kodwa nje kwashintsha ukuthi manje ubona imali kade ngiyifaka esifeni nesibhamu wathi awuphatha imali engakani lo muntu asona shintsha sesinazo ke dokotela inkinga enjalo angithi njengoba sibadala nje siphila uma wendoda uyeza kimi uthi ayindoda ake hlale phansi sikhulume ngaba necala bese lichaza icala lakho njenganami ngumuntu angilona iphoyisa mina ozakuhlulela ukuthi ayisokhuluma enkantolo ngiyayithatha into enjalo ngibese ngiyicubungula ngibona ukuthi le ndoda eyehlelwa ibhadi elali ngehlela noma uthini ke kumuntu orapile umuntu orapile ke dokotela into engikhuluma ngayo ngikhuluma ngomuntu ngithi icala ngithatha umuntu orape ingane athi kuthiwa ngirape ingane angese imake uthe isibongo manje siyasikhohle phela isibongo ngithe qala ubiza igama khehla inyoka nakho kehle isibongo Majozi ngiyalida ngiyenzela ukuthi ilungizele asiyivume lento Majozi ukuthi njoba uyinyanga asikuveza ukuthi ubhekene nenkinga because I don't want to use a channel as a model of scheming people ukuthi abakhokha la kwi-rape kunabantu namhlanje abadonso life ingane manje ila 28 years isiyavuma ukuthi baba mina uma wangifaka khandlela ngaphansi njoba okwasengakopha kwasothiwa wena ngirape awukazi ungirape manje ingane ufuna yenze leyo nto leyo then sinabantu ngempela kuthiwa barape ingane and uthola ukuthi ubaba una 62 years lo baba ukuthi lento yakhe ibivuke nini ukuthi angarape ingane ngoba ngibuke ngifuna siyibheke lento ukuthi ngempela ama client awenze kwena esazi kahle ukuthi nawo lawa thiwa rapile angeza kuwena or you literally cut them out completely dokotela uma uhulumeni namhlanje sesikhuleke kakhulu uma ngirechiwe ingane iyathatha useka dokotela eyiphi ingane ethi sokudokotela le erechi ayikho leyo nto uzaba nommeli phela nawe ngithi umuphi ummeli nje wangasebenzi umphumeli lo kahulumeni futhi lo ngobayo inkomo phela wena dokotela desinkomo phela dokotela ukwazi ukuphila desinkomo kahle ukwazi ukubona indoda sekudesa inkomo desinkomo kahle hayi inkomo kodwa inkomo kubilo desinkomo asibuyele kwi-constitution nendlela uhulumeni ikakhulukazi icala lakho meliphethwe umuntu esifazane we are being charged for raping a child who is 7 years old. That's good. Kunobufakazi ukuthi uma wakho uhlala nentombazane kini oyizalisile eqoshiwe kubo kanti lokhu ngesilima uthi uyobona uma wakho nje kanti uyesifebeni ngalondlela mase guqula amabhodo la ekhaya mase kwenziwa lento le then into ekhona icala liphethe umuntu wesifazane isibhaxo ozosithola lemaphoyiseni si western into ezoswa dokotela wena into ushayela ukuthi wena vuma ukuthi uyenzele lento le and lokuthi ingane isasiwa kuphi isasiwa ayisebenzwa phela icala usulivumile umuntu uvumelele ngadonsa 5 years dokotela lezi zinto lezi dokotela izinto ezenzekayo futhi ke ngiyajabula mangabe uyichaza kubantu kuqiniseke makuthi ufunda uzoyofa ngesinye isikhathi uyasithatha isinqumo ngokuhamba nokuhlangana nabanye abantu bekuvula umqondo ukuthi no lento ezikanje ziyenzeka ungifundisa ukuthi nami angikwazi ukuyilandelela lento ake sibheke Majozi esibheke lento ukuthi ihamba kanjani ngiyabuza impela ngendlela oyibeka ngayo futhi izinto kunabantu ngempela abadonso life abangenzanga lutho ekuthiwa ba-rape abengenzanga lutho ngoba kuthiwa bezondiwe nje wangikhumbuza omunye umuntu ekuthiwa ngasekhaya ubeboshiwe kuthiwa rape engayenzanga impela lonto ngokuthi nje umndeni wodwa uzwane kusho ukuthi waswenza itulo lokuthi akathuke esembozwa ngecala engisho udokotela lezi zinto ukuba inyanga ngempela ugcina wenza izinye izinto ongazitshelanga ukuthi ugcina izenza ngiyakuzwa khehla asingene ke kubantu bamacala asikuyinto engiyifuna wena ufuna usebenze njengommeli uthi wena wenza icriminal law regardless ukuthi wenzeni ake sibe zinyanga ezingamawona ama-advocate sazi ukuthi nje uze kuthina ube kwicala usolelwa ukuthi urapile ngoba ngempela abantu abakazi barape phambi kwethu cha sesibabona and bambalwa abantu nginomuntu bena namhlanje engimaziyo hayi ukuthi ngenze content engimaziyo olale nentombi zana and the after kwasekwenziwa ucwaningo kwavela ukuthi ucwaningo ayikho imitshenge into etshengisa ukuthi lo ulale emphoqo udonsa 15 years udonsa 15 years kodwa komele ukuthi mayiphuma lapho dokotela angene kulomnyango wezihlalo
Ya engisho ukuthi lento ye rape izofuna ukuthi njengenyanga singabi emotional. Umuntu methi u rape ufuna umuntu wecala mina umuntu wecala. Ngoba uyangikhula dokotela ngizokwenza lo. Ngemvume yakho nami khona sengikuvunile kuwena. Ngidla amaningi esayini lokho. Yabonga kahle lami siyabonga. Ake sikhulume la uke waphatha ama ring esikhathini saphambili. Uthi une ring esalamusi une ring yabafundisi une ring yokuprofeta kubantu abafuna ukuhlola une ring yokugembula asehlukana kangaka. Dokotela amandla wawo akefani. Njengobuchazela ukuthi ngine-ring yokugembula ngine-ring yabefundisi ngine-ring yesalamusi ngine-ring ngifuna le yesalamusi yeah ukunika umuntu i-ring yesalamusi ayikho ingozi oyisondeza kuyena ayikho dokotela asibuyele la asikungene kumuntu ogembulayo umnika i-ring yokugembula awufake umoya wokugembula yena noma engasafuneli ukugembuleni kanti le ring ayifakile cha akube njalo kehle sichazele wena kehle uma dokotela ngikunikeza i-ring yokugembula le ring ngifuna isebenzise only if uyogembula kuphela mawungagembula ithatha ubeke ekhaya carcinogambling spray mase singena episode dokotela uma ngikunikeza i-carcinogambling spray into leyo dokotela engafuni lento ukuthucoba amafutha kuthiwa usadawano nansi carcinogambling nansi ring sichazele lezi zinto dokotela zisebenza ngokuhlukana ngamandla angefani okay uma ngikunikeza i-ring yona iyareflectela uma usuyogembula ngithi ngisiba nemshini ngaphakathi la ugembula khona iyakubamba yona ikukhombisa ukuthi ungasadlula lapho lokhu okuspray kuyofuna kona ukuthi nje as long uwinile kodwa wena kuzowenza umkhobo ukuthi uwine okay umehluko lapho ke dokotela ukhulume ngering yesalamusi yemali ngifuna uthinte-ke emalini yezibhoki uzothini uma ngikhuluma ngemali yezibhoki dokotela ngikhuluma ngento sensitive kakhulu izinyanga ziphelile impama lapha eshawa ibhoki kodwa mina ngokukhahlela nyoka ngithi mina ngifuna unginikeze 100,000 lo 100,000 angizowuthatha ngingawuqeda umsebenzi so uthatha ungikhombisa 100,000 uthi nangu 100,000 emveni kwaloko bese ngisuka ngosebenza mangibuya lapha ngithatha imali yami ngiphuma kuwena usale uzibonela nemali yakhe ebhoki mina ngikhokhela ngemali uke wakhuluma ngemali yokuphila amavidiyo adlule uma ngikhuluma ngemali yokuphila dokotela ngikhuluma ngemali nje lula abantu abaningi balethi imali ishesha nansi imali yokuphila ngiyiphethe dokotela ngifuna 1.7 kuphela le mali dokotela it's only 3 hours khale kuwena le mali dokotela izokukhala kuwena isimanga into ongakazi wayibona mangakunikeza imali yokuphila dokotela ngikunikeza ezoshesha ngespeed ngishukane nawe okay sibonga kakhulu majozi kuphi dokotela manje ngikuRussell khona ngase KFC okay yebo la ngitholakala khona manje uthi umuntu wesilisa ube necala engenawo umela akawudayisa ngenkomo khehla uvumelekile ukuthi awudayisa ngenkomo hayi inkomo umthetho usiyakuvuma ukuthi nabantu wesilisa badayisa ngenkomo yebo dokotela mina ngiyadayisa inkomo udayisa inkomo wena yebo oyidayisa inkomo angidayisa inkomo mina ngiyadayisa inkomo wena mawune inkomo yodwa ungayidayisa yakhe yodwa usho nendoda isengayidayisa inkomo eyodwa dokotela ngayidayisa mawune inkomo nje yodwa ungayidayisa mina ngidayisa inkomo wena unenza inkomo nginenkomo onayo inkomo anginayo inkomo ngisho abantu abanenkomo phela mawune inkomo yodwa nawe dayisa inkomo yakho ilungelo lakho inkomo yakho nje leyo kodwa lo muntu usedayisa inkomo eyakho unelo ukuthi uyidayisa umfuthi unelungelo lokudayisa inkomo yakho ayidayisa inkomo yakho mina ngidayisa idliwe mina ngidayisa inkomo khulu sidiki number kahle 073 564 0400 060 4538480 ukhehla lenyonga babu dokotela babu sizwe bawujabulile umfana omhle nje ekhehla mlungu siyabonga ayibonga Nkosi